Indlondlo ezinhle, sanibonani indlondlo, sanibonani emakhosini amakhulu, emakhosini amahle, nina indlondlo, abanikazi bamandla, abanikazi bokukhanya. Kumagumbi amanomhlaba, sanibonani indlondlo. Namhlanje yi-24, ngithe angiphume ngize endaweni lapho ekwimvelo ngizo-connecta again. Uma ngizo-connecta namhlanje, njengoba kade isiphethe nje kubi kunzima, ama-emotions ephakeme, izinto, yes, angithi-ke i-retrograde ibikhona, sibuyele emuva, so izinto ey'ningi bezibuyele emuva, into ey'ningi beyiqothuka, like umuntu bakuzothi uyaqothuka beyivithika izinto ezakho mhlawumbe thina onazo. Kuyenzeka-ke khona okuluzile okade ungathandi ukukuluza, kuyenzeka-ke ukuthi ziningi izinto ey'ngekho kuwena njengamanje ey'hambile, but-ke namhlanje iyi-24, nawe ngiza le video nje ngenzela ukuthi ungaphuma uhambe uye esigangeni, uphume uye egwadule, uphume uthole isihlahla lapho uzokwazi khona ukuthi ukhulume khona nemvelo. Ufike-ke nasi isihlahla uyasithola, nje bade ningibuza nithi ezinye iy'hlahla zinameva, nenze njani? Zinameva nazo lezi iy'hlahla enginazo, kepha asinawo-ke ameva la phezulu. Nakhu niyangibona njena ukuthi ngisihagile, nakhu ngiyakhiphela konke. Nawe phuma uhambe uye endaweni yamakhosi, ungabuzi iy'ndaba ukuthi ngasikhathi sini, ngiye nini, kanjani. Hamba ngalesi sikhathi lesi wena esisho kuwena enhliziyweni ukuthi phuma nawe uhambe wenze okufanelekile. Ungaphikisi into ekuwe ngaphakathi ulokhu uthi hhayi, bazothina abantu, bazothini bengibona ngihamba, ngenzani. Konke okwenzayo uzenzela wena, uthunywe ubani? Wabantu bakho. So-ke yiso-ke lesi sihlahla, khuluma naso konke, ucele ukuthi okuhambile akuhambe lokho ongakudingi vele, bese-ke kuthi lokho okudingayo okufunayo makubuye kube kuwena. Ngiyabonga Sindlondlo, ngiyathemba ukuthi ngiyatholakala lapho, niyangizwa, kodwa okubalulekile nje bekuwukuthi nginitshele ukuthi namhlanje njengoba kuyi-24 mina ngiphumile ngeza la ey'ndaweni zamakhosi, ngeza esigangeni ngazo-connecta futhi nemvelo. Nawe-ke ngokunjalo phuma uhambe uyo-connecta nemvelo. Siyimvelo, siwumhlabathi, siyiy'hlahla, siphila konke okungokwethu kuyimvelo. Umama wethu Mother Nature, umama wethu umama uNomkhubulwane, sizo-connecta, si-connecte nelanga. Nangu ukuvela inqangi lapho, umvela kuqala, owavela kuqala, nanti ilanga uyalibona laphaya ukuthi likhona. So-ke khululekani indlondlo, hambani nenze okufanelekile nikwenze, nizame ukuthi ni-connecte, kuzonisiza kakhulu